Sanibonani guys, igama uNqobeleni Bethela Mazubela. Ithonga ngomhla ka-10 February. uNtanzi yabalisa-ke ngokuthi ondle uMamFaith noPhinde isikhathi eside kangaka bese-ke bayamjikela. Ushilo ukuthi labantu abanadanki banjengezinja. Ungafika ubondle isikhathi eside kangaka, angiyiphathi-ke indaba kaPhinde. Ufike mncane lo mfana, kodwa namhlanje ukwazi ukuthi ahlale isikhathi eside ophahleni lakhe qede lapho umjikela. Hhayi-ke guys, uPhinda namanje usancenga, usafunga, uyagomela kuyena uNtanzi ukuthi uzoyibonakalisa ukuthembeka kwakhe, kodwa-ke kuhlezi kuyinhlanga zimuka nomoya ngoba-ke uNtanzi akasamthembi ngokwedlulele-ke manje. USanele-ke yena namanje usacelwe iy'nkwalo, hhayi impela nephoyisa seliqala ukuphelelwa isineke ngaye. Limbuzile ukuthi ngampela umfana ufuna ngilahlekelwe umsebenzi wami, ngiyakubona wakwamzapha umuntu oyiphoyisa. Ingalo yomthetho yonke iloke nje ihleli eduze nomuntu oweqile ejele. Eqile nje lo muntu nje. Uphinde waqamba amanga wathi unama-recordings, kodwa uma ngifika lama-recordings awekho. Ngiyabona ukuthi kahle wena ufuna ngixoshwe emsebenzini. Hhayi, wazama ukuncanga uSanele, wathi lalela, umndeni wami usenkingeni la, ngiphe nje isikhathi. Wathi ngizokunikeza usuku lube linye nje 4 bekuwukuthi ngampela awatholi lama-recordings noma ubufakazi obungase buvalele uNtanzi. Hhayi, nami kuzophoqa ukuthi ngikubophe. Wavuma uSanele guys ukubona ukuthi kodwa nje sivunyiswe nje ukuthi vele ayikho enye indlela, akukho vele okunye angakwenza ngoba phela nakho manje-ke uSibiya usephefumulela la entanyeni yakhe. Ngapha-ke abantu bangamagwaza basakhungathekile ngoba bazi ukuthi ulaphi uSanele la engakhona. Manje-ke uMamFaith umaninje waqamba amanga wathi akamazi uSanele ulaphi. Umaninje wathi akagijime ezofihla ikhanda khona lapha emzini wakomagwaza, kodwa yena akashongo ukuthi uhlalaphi. Esheqamba amanga njalo. Hambile-ke uMamFaith guys, uhamba nje uyobona ukuthi uSanele usaphila yini, amlethele ney'mpahla ezintsha zokugqoka. Semefika khona mfica nje uSanele engumuntu ongafani nasekuqaleni. Umaninje wathatha yonke into wabhodlela kuyena. Washo ukuthi kodwa wena Faith ngampela ungidayisi yini na? Yazi ngathola ukuthi sonke lesi sikhathi ngibuza ama-recordings kanti wena vele uyawazi, owanikeza uPhinde ngamasibomu. Awusebenzisani nje kodwa noPhinde wena mama, kangakuthemba kangaka nje manje. Wathi hayibo, angithi wena ungibonile cishe ngibulawa uPhinde phambi kwakho, manje ingani ucabanga ukuthi mina ngiphinde ngisebenzisana noPhinde? Wathi cha, ukuthi ngiyabona ukuthi ukweqoka nje ejele kube yize. Bengithi mina ngize la ukuzosindisa impilo yakho ngoba usengozini, uphethe ama-recordings. Ngiyafika la uthi wena ama-recordings awekho, alahlekile. Nala kade siye khona ngiyokulanda, ngiyafika laphaya ngifica khona iy'mpahla zokugqoka kuphela, ayikho ifoni. So nje angisakuthembi kahle. Yeyi guys, kwamshubela uMamFaith baze bamxosha kwathiwa akaphume aphele laphaya, abuyele endlini komagwaza ngoba uyi-useless. Hhayi-ke guys, mefika komagwaza-ke nakhona phela abazona iy'duphunga. Unjenje umbuze kahle ukuthi hayibo wena mama wamane wanyamalala, wabuya futhi uhamba wedwa ulambathi, uphi uSanele? Waqamba amanga futhi uMamFaith wathi akamazi. Wathi nje yabona-ke manje ngeke ngidlale wena. Wena uyamazi lapho uSanele, khuluma, sizomsiza kanjani uma ukuthi awusitsheli? Wamane nje wathi uMamFaith, yabona uNtanzi basendleleni bayasifuna mina noSanele. Mengimtshela ukuthi ulaphi, meke nje wafika kuqala kuthina uNtanzi, nizokwazi yini ukuthi nibheke emehlweni nithi akekho uSanele? Nizokwazi ukuthi nithi asimazi? Kungcono khona nginganitsheli ukuze vele menibuza nithi animazi nibe niqinisile vele menisho njalo. Hhayi guys, still nje bangahlaliseka kahle, bathi kodwa sitshele ukuthi ulimeleni lapha ekhona noma cha. Wathi hhayi akalimele, u-right. Hhayi kodwa still lokho kwangaba enough. Kwangathi nje abamane bam-search-e even more uMamFaith ukuze phela asho ukuthi ngampela ukuphi undodana wabo. Phinda-ke guys, umane nje watshatha AK-47 yakhe ende waqede lapho waya ngaphandle, esebize amabhubhudlwane abafanyana abancane. Yabatshela ukuthi-ke isikhathi sokuthi baphume iqele, behambe wonke amagumbamane omhlaba alaphaya ezulwini ukuze phela-ke bathole uMamFaith noSanele. Umbuzile umfanyana wathi hayibo,
wena indaba wasibhekisa uMamFaith kangaka, wenzeni kanti? Wathi mfana awuyibuzi imibuzo-ke manje, ulelela lokhu engikushoyo. Fonela uMamFaith nimlethe la, nilethe ikhanda lakhe la, kubonakala ukuthi akasekho emhlabeni. Ebese-ke hhayi yonke into izobe isihamba kahle. Hhayi nangampela-ke guys, baphuma-ke abafanyana abayi-Springbok. Bungafunga impela ukuthi kuyozingela unyamazane kukade kwalanjwa kuleli khaya, bafuna ukulala bedlile namhlanje. Yeyi bayashesha la bayafanyana. Yazi kuthe nje brr, kwatha phutha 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 phutha. Qhu washa kuthe ngasezelele nje, hhayi uSanele wabona ukuthi ngathi khona amadoda impela eza nganeno laphaya kuleli kopi lendlu ahleli kuyona. Mithi usugqoka ikepisi lakhe uyabukisisa kahle, wabona ukuthi hayi cha, ngisho namathutha sesibhamu ngeke akwazi ukubaqeda bonke la bantu eyedwa. Umane walungiza kancane ngewindo, wabuka ngewindo wabona ukuthi no man, akusizi lokho abakala ngengqondo ukuthi uzobashaya kanjani. Ngcono khona nje ukuthi amane aphume ngewindi ashaya achithe. Hhayi bo, ube ukuphuma nje guys ngewindi baleka-ke uSanele, babe bengena labafanyana. Baphuthaza indlu yonke, babona iy'ngubo-ke ekade ihleli phezu kwasofa, babona ukuthi hhayi cha ngampela uSanele bengathi sekade lapha endlini. Umane nje wathi umfanyana, hhayi ubekade lana, ubalekile lo muntu. Shit man. Kubonakala ukuthi ucasukile-ke manje ukuthi-ke uphunyuwe yiqatha kade seliseduze impela komlomo wakhe. Guys, akupheli-ke lapho. USanele-ke umane nje wabona kungcono ukuthi ahambe aye le koDladla ayothola usizo khona. Semefika nje esitolo bekade kukhona uLethukuhle guys, siyamazi sonke uyigwala lokugcina ngce. Uthe uyazama bandla ukuphakamisa isikhadlana ebona umuntu kubo evudluzela engena esitolo. Wamane wathi nje uSanele, imina. Wathi hayi bo, ufunani lana? Wathi hhayi, ngicela usizo lakho. Ababaningi abantu engibathembayo njengamanje. Wathi hayibo wena Sanele, wonke umuntu yakufuna la esigodini, ufunani lana? Ngizosifaka enkingeni ngeke. Wathi Lethukuhle, musa ukushaya uvalo, ehlisa umoya, udinga usizo lakho la. uLetho washintsha ebusweni guys, washintsha ebusweni uLetho. Kubonakala nje ukuthi akafuneki lala ejele, yena ebengenzanga lutho. Umane nje wabuza umbuzo owodwa, wathi Sanele, khuluma, ufunani kumina? uSanele waqala-ke manje waqondisa ikhanda, wenza ubuso bakhe baba straight. Kubonakala ukuthi-ke manje useredi ukusho ukuthi yini le ayifuna enganeni yakoDladla. And lento azoyifuna-ke ngathi izothanda ukuba nzima guys, ngendlela nje ubuso bakhe bumane bavela baba serious ngakhona. Kodwa-ke asithembe ukuthi uLetho nawe uzoyeka manje ukuba yigwala aqine. Ungethi yena usezoba ubaba manje, kuzomele awuthathe iy'nqumo-ke ey'qinile ey'kwazi ukuthi y'saphothe umndeni. Kubonakale manje ukuthi uzoba ubaba oqotho ngakusasa. Aphela lapho-ke guys amazwela ethonga anamhlanje. Akukho ukuphumula kontanzi bengakatholakali uMamFaith-ke benoSanele, kanti noSanele isikhathi impela siyamshaya njengamanje, njengoba nje salelo usuku olulodwa nje qi ukunikeza phela-ke iphoyisa ubufakazi obuzofaka ontanzi-ke ejele. Otherwise iphoyisa liyamthatha limbuyisela khona ejele, and once wabuyela khona angeke asakwazi ukweqa okwesibili, okuzogcina sekwenza wonke umndeni wakhe wakoMagwaza-ke ugcine nawo usuzingelwa untanzi, unqotshwa. Ebekhona-ke uSanele, kodwa-ke engeke akwazi nanokuthi-ke abalekelele uma ukuthi bamphindisela ejele. Guys, kunzima. Wonke umuntu-ke udla ngamapayipi. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Bethela Mazubela. Ithonga ngomhla ka-10 February. UNtanzi yabalisa-ke ngokuthi ondle uMamFaith noPhinde isikhathi eside kangaka, bese-ke bayamjikela. Kushilo ukuthi